Sebenza ukuze sithi awusebenzi uyazazi angithi uyacula nje umuntu lemculo nami engangisizi ngalutho. Kumele ngenze njani ukwazi ukuthola support? Funa umsebenzi isikhulu noma ufunda ubone siwenze njani ubone. Uma ngisebenza ngiyangiphathele ngiyalala phinde futhi unama-content amanye sengizama ukwakha isikhathi sami. Mina nje shema awungiyeke nje yazi ukuthi umuntu ayisekho nje enye into esiyenza amasindawonye nje siyakhuluma siyaxabana yikho nje into emnandi nje mina nje isiyangibora nje lencane ngiyamjabulisa. Sake wacabanga nje ukumthengela lesizinto esincane. Yabona nawe yabona manje ngisukume ngihambe nawo uzobhekela ngoba phela ngicilo ukuthi anginamali angisebenzi futhi nalo ngicilo wethu abakasizinto zakhe angithi sizamulungisa izinto ngomuntu wakhe la sizamulungisa ungamthengela iskipa nje it doesn't have to be a 500 a Nike a brand iskipa nje nginikele inye ithuba futhi nginginike lona wena wenza kanjena futhi uyazi ukuthi sengihlukumeza umuntu ngenxa yakho. Hayibo ubalo ngihlukumezile School. Khona noba kanti umuntu nesikhathi singanani umile la? Ngeke yenzeke School umjolo uzongibulala school. No. Yando yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami. Ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngiyabuka ngathi ngiyabuka ngibona isasa phambi kwami aliluneti ngaxhuma ngahla hey ngaxhuma ngahla angizange ngilinde ngaxhuma ngahla mngana ngaxhuma ngahla angalala kanjani. Into efana nale myeni wami. Ukusenani ngami umhlaba wakho? Wenza nafazi kamfowenu. Angizwanga. Wenza nafazi. Noma uhlezi ukuthi uthini la? Uyazi ukuthi uthini? Uzophetha ngoba ndinyana ngayidla. Angisiza mina ukwazi kwabathi ngoba nakhe exakekile. Ngalesi sikhathi ngisemsebenzini ufuna umuntu wakho la uthi khona mina wakhona bayendlini. Wakhona banendlini. Ungenzela ngesilimo. Noma ufuna ungitshela ukuthi wena unesibindi sokuhamba behind my back noba ngingakho mina. Yeke ngamtshela umuntu wakho uwena. Awuthengani noma ekhaya kini wangishada wena wangibeka kini. Kufanele ngibiye kubhuti wakho amakhonto engayiboni kahle. Kufanele ngamtshela ubhuti. Wangitshela ukuthi wena noba. Uyenza lana into kuyenza. Wenzeni? Uyenza lana ngithola into ingane zami mina ngikhathale wena. Ngikhathale mina wena. Ngikhathale wena ngiyaphuma wena. Ngikhathale mina wena. Namuhla. Yeah, this song is for my guys. Water. Khulelani. Hawu. Mawakhe. Unjani kodwa? Wafika ngempela yazi ngaze ngajabula ngicela uhlale phansi. Kanti engabe uyazi-ke kutshele khulelani njengoba ngizile nje angizeke. Hawu, uchaza ukuthini? Hayi, kuningi nje engase ngikuchaze kodwa nje bese ngihlonipha nje ukuthi ngize ngizozwa nje. No, yazi uthini Simangele ngicela ukuthi ungachazi kakhulu engifuna ukusho nje ngaphambi ukuthi ngizwe iside lakho ngicela nje uqala ngokuxolisa kakhulu ngesenze ngasenze. Ngiyazi ukuthi ngenza iphutha ukuthi ngiphike umntwana wethu but ngaba wrong kakhulu manje. Nami ukuthi nje nami kuzomela ngixolise ukuthi nami ngathuka kakhulu emva kwayo yonke leminyaka ungekho nje kuningi ngaze ngikubale ngingaqedi kodwa nje ngiyaxolisa ngempela nje. Yeah, uyazi nje sonke lesikhathi lokhu yenzeka lento ngifika kuwena yazi ngathi ngidla ngiqala ukukubona ngihlanganiswa abangani bakhe angikholwanga ukubona yazi Simangele but into engikholwa yiyona ukuthi ngiyazi umntwana wethu ngimkhulise ngothando nangenhlonipho. Hayi yini khuluma nami Simangele yazi lena ngangisho ukuthi ngiyadinga ukuthi ngibe sempilweni yomntwana ngangiqinisile mawakhe sengibuyile manje empilweni ngicela nje ukucover lapha for sonke lesikhathi silahlekile. Yazi into angenza yona kwanami ngagcina sengithatha isinqumo engisolayo kwamanje ngaso
iyangidla kwanami lento ingidle. Mana simangele mana. Because nje ukukhuluma ngaze obuthanda lokukhuluma kanje. Mina into engicela kweni iyodwa ukuthi nje ngihlangana nomntana wami ngimbone. I'm sure ukuthi umkhulise ngendlela but sengifuna ukuthi amazi baba wakhe lokho nje ngicela kuwena. Yazi lento lokhu uyenze ngiyazi ukuthi wenza amasiboni lokhu ukuthi nje akekho umntwana. Vele ngiyadeserve ukuthi ungitreat kanje but ngiyacela bantu. Ngiyacela ukuthi ngibe sempilweni nomntwana. Ukhulile umntwana njengamanje edinga umazi baba wakhe ibona ngoba. Ngani? Yini? Kanti hayi simangela. Kwenzakalani kanti nawe? Kwenzakalani? Angazi ngikutshela kanjani. No. Lento yaqala kancane ngephupho ngase ngizama ukukhuluma nawe. Ntombazane. Yini uyadlula ngibuka phansi ngibuka phezulu. Ikuphi manje inkinga yakho wena? Yazi inkinga yami ikuphi? Inkinga ukuthi uwehla wenyuka nesikhulu niyanginyanyisa. Ngifuna ungicacisele lapho ukuthi kwenzakalani phansi kwakho nesikhulu. Kwenzakala lutho phakathi kwami. Ngeke phela ukuthi nihlene enyuka nobabili niyantanta nenzakala mina nginenkinga nomuntu wami wena ubhizi nesikhathi sokuthi yehla akakwazi asikwazi ukuthi mina ngibe ndawonye naye. Sinenkinga wena uyanezela ngokwakho. Kwenzakalani phansi kwakho nesikhulu? Ubona mina ede enkingeni zakho. Cha uyinkinga nje ntombazane uyinkinga nje angazi ukuthi awungichazela Lalela la. Mina ayikho engizoyichazela wena. First of all, wena lento oyenzile iyanyanyisa for intombazane. It's yanyanyisa. Angifuni wentombazane yini enyanyisayo ke mhlawumbe? Ufuna ukuzwa lapha? Uthithela kanjani ndodakho? Uyithithela kanjani? Oh, imaki ungakaqedi ke wesiso. Ungakaqedi. Wena nosikhulu nisenikwazi sinikhuluma indaba zami. Usikhulu sekhuluma indaba zami nawe. Mina ngumngani wakhe siqhamuka kude mina naye. Wena lento yenzile ipathetic lento yenzile. Umngani namadoda abantu. I've been supportive kuye through music career yakhe. Kwaye manje sine upcoming event and akakwazi uconcentrate because wena umlethela inkinga. Lalela ke sisungangijwayeli kabi ungazongijwayela kabi ngicela ubuye. Ungangijwayeli kabi. Uyazi phakathi kwami nesikhulu kwenzakalani? Uyazi kwenzakalani phakathi kwami? I know ukuthi kwenzakalani ukuthi wena umfebelile. Ibo sis. Ungazongicasula mina. Hayibo. Ungazongicika sis mina yezo ongangijwayeli xoshone phansi nesikhulu ungangijwayeli kabi mina. So yewena ukufaka mani ngiyaxolisa uqolisa lento eqeda kuyenza manje. Ngiyazi ngiyizeyilungise lento ngiyaxolisa ngicela kanjani? Ngicela ukuthengela kaSipho. Ukungithengela ngize ngithange afford ukuthenga asho kanjalo sisingiyaxolisa. Indaba uhambisa kwesambane nje ubethela uhambe nje ngale Nkosi yami kona umhlaba wakho lona. Ngiyaxolisa ngiyazi yabona nami yebo inkinga nje. Akekho umuntu onganazo inkinga nami nginazo inkinga kodwa ngihambi ngicabanga endleleni. Hayibo sis maphela ngithenge ngiyaxolisa ngenze njani ke? Ngenze njani? Uyakhombisa kona useqolisa. Ngeke phela hawu bakithi kade ngishithi ngiyaxolisa ngicela ukuthengela kaSipho. Imali mase isikipha sami kwenzakalani ngaso? Ngizokusula sami ngizokuthengela. Hayi ngizohamba nawe ngiyaphi nawe. Ngithe ngiyaxolisa. Wena umuntu mayeseqolisa kuwena kwenzakala. Sekuwena osethayo wena manje uthethisa mina engikho. Cha phela ukuthi umuntu mase seqolisile bakithi kufanele umuntu wena uhamba ucabangani endleleni ucabangani wena kwenze ukuthi uhambe endleleni ucabange sisi funa ucabange imalalela mntana manje ngokutshela la akutshela mhlawumbe mina ngazi ngitshela akuyona imalale akuyona indlela yokukhuluma nabantu leyo yazi ukuthi manje sokuphela isikhathi lesi and then akusiyo yini intombi yakho akusiyo intombi yakho intombi yami intombi yakho xa singakhuluma ngoba angithi yangihlasela manje ngizalana nangumuntu usiyangihlasela usenza ama false allegations sethi mina ngithandana nawe can you imagine ukuthi ngisituphe so low yabona yakuloba uthi intombi yami leyo isihlukane naye phela akakwazi lokusho khona ukuthi u didn't make it phela kusho lokho phela ukuthi mbize ngentombi yakho phela ufuna ngithini sengizohamba manje mina ngokusaba ngoba phela nasi isigora sakho uyangihlasela manje sengibukanisa nabantu sengihamba ngibuka amagila manje umuntu sengibuka ngathi manje mina ngithathela abantu amadoda no this is not acceptable ngeke ngivume nje ngeke ngikwazi lapho phela uyangizulisa manje uthi mina ngithandana nawe okay cabanga yazi lona mfethu wahluleka singikhona lona wahlula nje ukuthi akalokhuzi angikhamphathi esanginike isikhathi wahlula ngisho nawe wena lo muntu lona even now wathatha isikhala sakhe lapho kuleya life ucabange nje mfethu engabe uyangikhamphatha as my girlfriend wahluleka ukwenza lokho even now wamhlula ngale
Kodwa lokho mina ngenza ngizizwe kancane manje phela mina sengiyasaba phela nangu umuntu noma la ngiyakhona nangu haye angikwazi ukuphila kanje mina angishuse phela komele ukuthi mina nawe le test siyi-cut off because mina can't carry on kanje hayi ngeke ngikwazi hayi ngeke ngikwazi no akwazi ukwenzela lokho akwazi ukwenzela hayi akwazi ukwenzela kanti semhlabeni wena yazi emhlabeni wena umuntu oke wakwazi nje ukuthi akabe ngamina then kusho ukuthi kumele explain lonto kwintombi yakho because it seems ukuthi yena akayitholi nalonto leyo uyahlanya lo bese ahamba endodeni yakhe angithi uyazazi ukuthi unendoda yakho uyazazi yena ukuthi unendoda yakho nomuntu wakhe amthatha kahle samncenga namanje umsho ukuthi sebebuyelela but then I think ukuthi wena wenza izinto zibe clear because it seems like akayitholi into eshoyo akayitholi and if wena ungakwenzi kube clear she's going to keep on coming back ezohlasela mina usengibukanisa nabantu phela mina manje sekuba ngathi manje mina ngidla amadoda abantu no cha ngeke shema angivuki hayi angivuki yazi ngithina ngiyaxolisa ukuthi ngichithela isikhathi sakho yabo nje Nkosi makusenani ungabe nje usuchaza izinto eziningi nami kodwa kuzomela ngiqolisa yazi ukuthi nje nawe uvedane wangishaya yazi bengisawu-enjoya kanjani u-ice cream wami uvedane wawubhawu ngibonile nawe indlela ebesunolala ngayo okay ngaphambi kokuthi ngiyebo igama lami mina ngoMnhle okay Nodle igama lami nguSimangele kodwa yazi ngibonile ukuthi ngiyake inkinga ekhona and iyakustressa kakhulu if you don't mind ungangitshela ukuthi mhlawumbe udliwa yini khuleka nginaso isifuba Nkosi yami okay ngiyajabula ukuzwa lokho okay yabo nje uyayazi nawe indaba zothando zomjolo ukuthi izinto lezo zinto zinzima kanje ngitheni isimilo sebo okay ngicela ngangijaji ngijaji yabo yabo bengithi nginomuntu ebengithandana naye kanti ngihambelini ngike ngaba no-boyfriend safunda isikole yabo kwanzeka ke wahamba wayofunda bayethema eqeda wabuya bebuya ke ukuthi mebuya wangincenga nami ngeza ngisho ngathinteka lapho kwavuka izinto esezenza kudala ngithi yakho ukuthi ngithe ngibe ngine-boyfriend bese ngihlala naye kwanjeka ke suthi ngokuthi izinto bese sithathela phezulu sijabelana kade sagcinana plus ne-boyfriend la bese ngincisha naye isikhathi nje yabo ihleli naye useziwe abo seziyabona yabo Usumbiza ngokuthi manje kuseni mina nobuhle kamona indaba ube nejama kanjena hayi kahle ngitshela nje ukuthi ngihamba ngekhaya mina come on ngiyacela nkosikazi hayi uke esikoleni buka manje ngiyabona ngibatshela nathi angithi ngiyele place nayo le Okay yabo kuyona yonke lento ekade usungixoxela yona manje into engayi-understand isiyodwa okay ubufuna ukubuyelana noGayi and kwahlukana kahle kahle ubufuna ukuthandana nabo bawu2 noma ngi-understand ngoba phela fanele ngabe uyajabula ngoba vele usubeyelene nalo obekade vele ekuthanda ukuphatha kahle ngeke uzukhola mhlambe ngabe ngiyajabula ukube mhlambe kuqhubeke ngendlela ebengicabanga ukuthi kuzoba yiyona naye sevele wangiphinda-ke waphindela la befunda khona bekokapa ngisele kanjalo ngalana naye futhi lona bengihleli naye endlini usengibambile nje kumapeketwane sephume ngisho endlini nje no buka nje ngingaqedi ngisho ukusho ukuthi lento abakade uyenze yona ekuqaleni yasakuphinda buka manje yazi ulahlekelwe into ngomkhuleka bona nje ngidinga umkhuleko ingilozo umjolo ngilahlile nje wena nje khona endlini nomunye uhambile nje akezwa mshini ngisho ngithi ngiyamncenga yabona nje ukuthi akahlele uzodlula kulento ekuphethe iyodwa into efanele uyenze uhambe nje uyozehlisa kumuntu wakho uma ukuthi ubekuthanda kwangempela akezwa mshini yabona ke futhi ke usenani intombazane ke nje nganoma kuyacula ngoba bekade kubuye sengathi basendimene eyodwa Ana
Angathi singabonana kodwa nakusasa. For sure. Kusasa ngitshela isikhathi. Indawo vele noma place. Yazi ngiyafisa into ukuthi engaba uyilo muntu lo ukuthi engithula. Kodwa ngeke ngizengibasho ngaleso. So wena bese ukhona impilo Kumele vele ngibe khona ezingane wakho and ngohlezi ngikhona and lokhu kuyangijabulisa. to give you comfort vele So bonana kusasa ubhale ingoma le. Angisho phela nami ukuthi mhlawumbe into engikhuluma ngento engiyazi kahle. Kodwa nje nami into engisolayo yabo into kanjalo. Angazi ngakubonga ngani ngazi ngakubonga ngani njengamanje sisenza uphenyo. Ngizozama ukuthi ngitholane naye ngimbuze ukuthi engichazela ukuthi ngabe lengane ngoba ngikhumbula siswa khona nje ngoba ngimjwayele. Ngasho ukuthi singabangani naye. Angikhumbula ukuthi ekhulelwe, angikhumbula enengane. Ngoba indlela akhuluma ngaye ngathi ingane ungayona eyakhona. Ngathi ikhuliswa osiswati. Ngiyacabanga ukuthi ngoba nendawo yalahla kuyona ngicabanga ukuthi kungenzeka kube uyena wayithola. Intombazane phela intombazane yabo ingane yentombazane kodwa angisho ukuthi yabona ngifuna ukuthi uphoxeke mase uthola ukuthi ayiyona ngoba usubona into engane ukuthi ngiyazi yabona nje homa ngiyaphetha awuphuthume ngiyacela ungi-update yabo nje mase ufika ungi-update phela mase ukutetezela kangaka ngoba ngiyasho ukuthi akuyona into ozuyithembe nami into engifaneksayo mawubeka bese ngithi impilo yami iphelile bese kodwa awe ma ngiyacela kodwa ungabeki ithemba kakhulu ngoba nami anginalo ulwazi okugcina njengamanje angiphuthume ngihambe ngiyobonana naye okay ngizokubona babuya nje homa ngiyabonga kakhulu ngiyabonga Tabe ngali kuzimbabwe. Yokyap. Bathi. Aso, hamba kahle. Uthamba. Mana uhambe kule strategy singala. Phela mina ngibona ngakubona indawo phela ngithe sisejimile phela wena yaziyo ukuthi kanjani ejimi. Ukuthi manje yabona ukuthi uNkulunkulu nohlelo lakhe lokulungisa izinto yebo lo. Manje phela lapho kusestadi phethe yabona ima ingcosi la ngitshena ngayo phethe. Sengithola ukuhlala kuphi manje ngingathi ukukhuluma naye phethe ukukhulumeni kwami naye ekukhombisa ukuthi manje ngathi izinto ziyalunga yebo lo. Ngabe right. No ngi-right saze ngikhumbule ngathi ngakubona nje manje. Mzungebe. Njani? Ngi-right yini? Ngiyaphila. Manje usungikhathisa ikholo kangaka yini kwezenjani phela? Usuqala izinto zakho kahle ke. Manje wafika uyenza lento oyenzayo ungikhathisa ikholo ngisakhuluma nomuntu akabaleki nje nihleze nikhuluma ngeke zebaleke. Hayi. Ngicela ungenzele ifavor. Ifavor ya. Njalo ama-favor. Awungakhohlwa phela nawe ukuthi nawe sagcina sinani nawe qale nangithi siyazi sobabili. Angithi uyazi manje uzongibamba ngalo nto ngathi ulalela nginawo okay singalokho siqabana okay usufuna ngitshela usikole ngithi mina bengiyibambe lento angisho ukuthi angibuye ngizele lento mina ngizele lento bengizele into serious kabi angithi yabo kumanje ngikhathisa ikholo uzele okay ngiyaxolisa usazokhuluma nomuntu wakhe hawu ngifuna ukucela ukuthi nginenkinga lapha ngesikhulu usevele manje mina ngihlangana ngambe phela ngiyachaza ima phela ngichaza phela yazi ngihlangana mina ngoba phela wena unenkinga nosikhulu okay unenkinga nosikhulu hayi nami angithi nami mina nginankinga nomuntu lo mngani wakhe ngiyazi usuzongisiza ngalento engifuna ukisiza ngayo ngilalele ngikhuluma ngoba yikho angoba ngazi ukuthi usikhulu uyajola akazi ukuthi yiphi lenkinga ngoba nayo ngilalele wemuntu wenkosi ngithi ngilalele phela ngithi ngilalele phela angithi uyazi ukuthi le yanto lesevele yaphutshuka lento uyahleka ke manje uyahleka mina ngihlangana okay wait ngihlangana mina ukuphutshuka kwendaba ukuthi wena uyajola ngithi ubambe wena hayi mina ngithi phela ngifuna ukuthi ungisize angaze akumine ngamtshela yini ngathi uyifuna ukunqosa ukuthi ukhuluma naye angisho ukuthi wena wamtshela ngithi nani close naye fanele ukuthi phela ngifuna ukuthi uzame ukuthi ungikhulumele naye mfethu yabo nje mfethu phela yami imesi yazi ngifuna ukukhuluma nobhebi uzokhuluma phela nobhebi wakho kodwa phela manje ngiyacela ukuthi phela ngicela uzame ungisiza bese ungikhulumele naye umehlisa umoya ngithini manje ngimgadi ukuthi beqhamuka ngesikhathi ngimbambe nje yabo bephuthuka yabo yileyo nto manje ngoba ngigadi usimangele yeah
Ungilile ushayela inqabangeni kwantwa. Xolisa phela. Yabo. Yabo. Xolisa. Usuwazi ufana mahala. Angikwazi ukuxolisa umuntu kuyena ongilile. Ukuthi nanga uzungi-understand ngoba umuntu wesilisa. Ngeke ngivele ngihambe ngiye ekhaya. Ayikho lo. Yini manje indaba ngenza kanje simanga kade nginanga ubonile mina kwa right yini obi right phansi kwami nawe bengithi mina nawe nje izinto ziyajela hawu ngiyakhumbula le minyaka ngiyabuka ngithi iphi ingane yani musukhuluma kanje kulekana yikho ingane emini bengizama ngilokho engizamile ukukutshela ukuthi ingane ayikho isiqala ungibhora lento ukuthi ingane ayikho ingane kuphi khulekani ingane ngayilahla ngayilahla ingane khulekani lokho ufuna ukukhoza ngayilahla khulekani uthini khulekani ngayilahla uthini ingenxa yakho khulekani kungenxa ngayilahla igazi lami akulona igazi lakho leli ngayilahla ingane kuthi wayipheki ngayilahla khulekani ingane ngayilahla no lento yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa mazikhuluma nami